ngaphambi kokuba uNkulunkulu abe umvusi kuwe kufanele ukuthi ukholwe. Amen. Now ku chapter number 1 la kuba kuma Hebrew bazalwane, njengoba lithi iBhayibheli yini ukukholwa, but ukukholwa kuyisiqiniseko ngezinto ezingabonwayo. Nikhona bazalwane, in other words, ngoba sila empilweni yakho noma enhlizweni yakho kufanele ube nokukholwa mawumzalwane. Uba nokukholwa kanjani? Uba nokukholwa njengondlovu nje ngoba egqokile into edabukile ukuthi ngingayigqoka into edabukile namhlanje, kodwa ngoba ngiyakholwa sasa ngeke ngiyigqoke izinto edabukile namhlanje. Ngisala kuwaphumu kodwa sasa ngiyaphuma kuwaphumu. Uyakholwa, awukholwa, ukholwa ungenalutho, uthi namhlanje anginalutho, anginayo imali, kodwa ngenxa yokukholwa sasa ngizoba nayo. Mawukholwa, ukholwa ingane zakho zingaye ey'koleni ey'bizayo, kodwa ngabe unokukholwa ngaphakathi uthi ngeke ngife iy'ngane zami zifunde ey'koleni. Mawunokukholwa wawafika kwaPhawulosila beseshele lithi iBhayibheli kuphakathi nobusuku bakholwa sila ukuthi ngeke sifele ejele, yathi siboshiwe asinawo amandla okwenza izinto. Haleluya, yokukholwa. Lithi iBhayibheli mawunokukholwa uyothi intaba suka la uphose kolwandle bese kuyenzeka unokukholwa. Hallelujah. Glory to Jesus. Ingxaki yethu sishumayela kakhulu izambulo singenakukholwa. Amen. Salakho baba. Yeah. Noma ngathayiphi uno namhlanje, kodwa ngikwaziyo ukuthi ngoba seHebrew lithi iBhayibheli ukukholwa kuyisiqiniseko ngezinto ezingabonwayo, kuphinde kube isiqiniseko ngezinto ezathenjwayo. In other words, ngingalela ngilamphile namhlanje, kodwa kusasa ngoba nginokukholwa. Hallelujah. Glory to Jesus. Ngiyakholwa ngeke apostoli, ngeke apostoli uze ufe ukhonzela kule ndawo ngoba uyakholwa, uyakholwa. Hallelujah. Hallelujah. Glory to Jesus. Oh, hallelujah. Usi